Lezigezindaba 1KZNTV ufundelwa samukeliso wanqulunga ngekubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usuku namhlanje. Uzishaya Isifuba we-EFF Kwelikamthaniya injabulo bevulela ugesi emthwalume kanti umndeni ukhala ngesidumbu esiduve emakhazeni. Uhlalo we-EFF kulesi sifundazwe Uzishaya uthi-ke bakholwa ukuthi bakwazile ukufeza izinto abebezibekele zona ngesikhathi bengena ngo-2018 okubalwa phakathi-ke ukunyusa izihlalo zabo esishamthetho kanye nokukhuphula isibalo samakhansela kumasipala abahlukene. Ukhoza kusho lokhu ngesikhathi-ke ekhuluma nethimba njengoba ngenyanga ezayo kuzohlala-ke inkonzo yokukhetha ubuholi obusha. Mbukele ekhaya siyakubingelela osukwini namhlanje kulona uhlelo lethu lezindaba sinayeke la usihlalo we-EFF kusona isifundazwe umnumzane Uzishaya njengoba sobheka nje uhambo lwabo kusukela ngo-2018 bengenile kade ikhetha ubuholi obusha njengoba kuphela nje kuyona lenyanga esekuyona kuzohlala inkonzo yokukhetha ubuholi obusha. Sobheka nje ukuthi kusuka ngo-2018 kuze kube manje ingabe njengobuholi bayayiqhenya yini ngezinto abazenzile, kube khona yini ukhuya kwayinhlangano kusona isifundazwe eKwaZulu-Natal. Mr. Khoza siyakubingelela sikwamukele. Ngibingelele umsakazi, ngibingelele nababukeli bakho emakhaya. Yes, ningenile ngo-2018 kuze kube manje waba usihlalo we-EFF kusona isifundazwe. Bezikhona-ke ingqinamba ngoba uzokhumbula ukuthi naseThekwini ngaphambilini kwaba khona amalungu abanye baba amakhansela baxoshile ababengenzanga kahle, kwakhona nje ingxenxa ezazikhona. But sifuna ukubheka ukuthi ekudluleni kwakho konke lokho kuze kuba kufika manje ingabe niyayiqhenya yini ngomsebenzi owenzile kuze kuba kushaya isikhathi samanje? No, singakusho nje kugcwala umlomo ukuthi sithokozile kakhulu ngendlela iqembu le-EFF elenze ngayo. Senze kahle kakhulu kulesikhathi sithathile ngo-2018 kuze kube manje sikwazile ukuthi senze okuningi. Kuzokhumbuleka ukuthi sikhethwe ngo-October ngesonto lokuqala ngo-2018. Sasenze nje ibophezele ezimbili mina nobuholi bami sasikhethwe nabo. Sasithi okokuqala sizoqinisekisa ukuthi i-EFF ikhona kuzo zonke izifunda namadolobha namalokishi namawadi eKwaZulu-Natal okuyinto esikwazile ukuyenza. Okwesibili sathi sizokhuphula isibalo sabantu abavotela i-EFF. Uma balula nje ukuthi kulezi zinto ezimbili esasiyibophezele zona senze njani. Ngo-2014 laphayana esifundazweni saKwaZulu-Natal sishamthetho sasithole izihlalo ezimbili. Ngoba besiyokhethweni ngo-2019 sikwazile ukuthi ikhuphule kwezimbili selokhu sithathile ngo-2018 sayikhuphula zaba isishiyagalombili. Sesinezihlalo ezisishiyagalombili kunjengamanje. Emakhanseleni ngo-2016 sasinamakhansela iKwaZulu-Natal yonke sasinamakhansela awu-64. Kodwa manje ngokhetho luka-2021 sesinamakhansela awu-164 sino-deputy mayor abayisishiyagalombili kanye noyihlalo be-MPEG emkhandlweni eminingi. Okusho ukuthi lokho esasiyibekele kona sifinyelele kubona saze sagamanga okuyinto esithokozisa kakhulu ke thina njengeqembu le-EFF. Kumasipala abanye nishade ne-IFP njengoba kwabanye banithola ama-position ukuthi kube khona o-deputy mayor bayo i-EFF, but kubonakala ngazuthi sekhona ukujikelana. Kwenzakaleni? Cha, akubona ukujikelana. Into eyenzakalayo ivumelwano zazithi uma nje abantu bakithi bezosizakala sizosebenza nawe IFP. Uma abantu bezosizakala, uma kuukuthi ANC akabasizanga abantu sizosebenza nani. Kodwa iqiniso lithi ingathi kuyafana. Besicabanga ukuthi IFP izokwenza kangcono kune-ANC kodwa akuyafana. Uma ubuka nje ayikahambi service delivery babhizi bayagcogcoma baphuma kule wadi baya kule wadi komasipala bathi babonga abavoti bayoze babonge kuze kushaya ukhetho oluzayo. Uzoqala ne-service delivery emkhanya kude amanzi awakafiki othukela amanzi awakafiki nasey'ndaweni ey'ningi asikakayiboni into ebambekayo. Akukho ukujikelana. Iqiniso lithi nje indlela esibona ngayo nendlela okufanele kwenzeke ngayo asikafiki la sicula iculo elilodwa kokuqala. Okwesibili mangikusho ukuthi
asikathathwa isinqumo ukuthi siyaphuma ebudlelwaneni esinabo ne-IFP. Into eyenzekile ubuholi obusha bukakhongolose obusanda ukuqokwa babhala basibhalela bathi sisacela ukuthi sihlangane sibone ukuthi kulabo masipala ngoba bawu-17 omasipala ababuswa ngokubambisana ake sibuke ukuthi singesebenzisana yini nebala savuma ukuthi cha sizobezwa ngoba kubalekile ukubezwa isilo sasho kodwa sathi ke ukuthi uyabalalela ke henye into so ukubezwa sizobezwa sathi ozani Khongolose bafika sabezwa base noKhongolose waseGoli naye wabhala wathi sacela ukuthi kuzoboniswana nawe futhi sabezwa so ubuholi busabuka ke izethulo zabo kuzothi ubuholi bukazwelonke mase buhlaziyile izethulo zabo ukuthi abantu bazosizakala kanjani ngoba lana asithina ukuthi iEFF izosuzana sibuka ukuthi abantu bazozuzana. Sibonge kakhulu. Yena-ke usihlalo we-EFF kusona isifundazwe iKwaZulu-Natal umnumzane uVusikhoza besikade sikhulumisana naye njengoba benza amalungiselelo ukuthi kuhlala ingqongqothelo yokukhetha ubuholi obusha besibheka nje izinto ezahlukene ekuthineni ngabe bayasiqhina yini njengomholi omngene ngo-2018 kuze kuba kufika manje ngezinto abazenzile iqembu. Nibe nobusuku. Lubukeka ke lithela izithelo ezinhle uhlelo lokufakelwa kukagesi kwizindawo zasemakhaya lomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu oholwa ngongqongqoshe uSihlezi Kalala njengoba kuhambele indawo yaseMthwalume endayikazi kuwa 12 eyovula ke ugesi ngokusemthethweni. Ukhuluma ke neziko lezindaba uZikalala unxanxa abantu ukuthi ke babekezele bangasixhumeli ugesi ngomgwenyathi ngoba ke nakubona intuthuko izogcina ifikile. Bafakela ugesi okokuqala ngqa abantu baseMthwalume endiyakazi kuwa 12 ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Lokhu kufakwa kwagesi kule ndawo kuhlelo lomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu oholwa ungqongqoshe uSihlezi Kalala. Ekhuluma neziko lezindaba uZikalala uthi benza isiqiniseko sokuthi lolu hlelo liyaqhubeka abantu bayayibona intuthuko. Wanxenxa abantu ukuthi babekezele bangazixhumeli ugesi ngokomgunyathi. Sizobheka ukuthi ngempela le project kagesi esibenza la njengokhokta ikhona iyasebenza and siqinisekisa ukuthi ugesi uyakhanya emakhaya. Sihambele imizi muzoqala nala esikhona kwaMbhele nibonile ugesi ukhona uyasebenza. Siyafuna ukugcizelela intuthuko ayiye ebantwini iye intuthuko ephelele kuze siphumelele asingabulali okuncane sinakho la singakafinyeleli khona siyeza abantu bakithi abangakakutholi sizozama ukusemandleni ukuthi kuze kufinyelele kuwo wonke umuntu. Sithi halala emphakathini wala lokhu kusho intuthuko. Siyathemba futhi ukuthi kuzoqala kubanikeze ithuba lokuzenzela izinto abangaphila ngazo. Kuzokhumbuleka ukuthi endaweni yaseMthwalume kuWard 20 umphakathi wakhona unenkinga yokungabi nawo ugesi izinyanga ezintathu okuhelele ekutheni babhekishe. Ukhuzeni uthi bahlale phansi nomasipala uMzumbe kanti bazongenelela ukusiza lo mphakathi. Siyeza umasipala sixoxile nawo uyaya uzolilungisa udaba. Kodwa futhi siyacela ukuthi abantu bangayixhumeli ugesi ngokwabo. Abahambe ngemigudu efanele. Kodwa ke ngoba kunezikhalazo umasipala usinikile report uya-attend imatter yakhona uzokwazi ngithi Ward 20 uzokwazi ukuthi uyixazulule nathi solokho esilandelela. Yisaguga esibe ngabanye abafakela ugesi kule ndawo uthi ujabule kakhulu. Ngijabule kakhulu. Ngijabule kakhulu futhi angazi ukuthi kube kuthiwa umuntu yavulwa la ngabe ngithi ake nivule nibheke into engiyiyona ngijabula ngawe. Hawu bantu abama ngijabulile bakwethu. Vele nje kubaswa phansi kona manje mina ke ngoba ngikwazi ngisengisizwa liyabile inganyana ezukubasa ugesi. Vele mina ngisabasa phansi phela ngoba ngiyisalukwazi ngihlala ngikhodola. Ungqongqoshe ubese edlulele endaweni yakaMgaye ukuyovula ngokusemthethweni isigwedlo samanzi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisendiyakazi eMthwalume. Asike sisishelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ihamba phambili.
Isifuba we-EFF Kwelikamthaniya injabulo bevulela ugesi emthwalume kanti umndeni ukhala ngesidumbu esiduve emakhazeni. Umndeni wakaDlamini eHluthankungu eJolvetho kwiniseningizimu neLikamthaniya ukhala-ke ngesidumbu sendodana yawo esehlaleke emakhazeni kusukela ngonyaka ka-2020 kuze kube imanje. Uphumelele Dlamini ongudadewabo kaSiphamandla Dlamini okwathola-ke isidumbu sakhe sesonakele ezimobeni uthi-ke banesiqinisekiso sokuthi umfowabo abamthola nomseshi ophethe icala wabavumela ukuthi-ke basithathe isidumbu basingcwabe. Uphumelele ukuthi-ke bamiswa ukungcwaba kwathiwa-ke isidumbu siyokwenziwa ulibofuzo ukuze kube imanje-ke imphumela abakayitholi. Bakhala ngesidumbu sikamfowabo sesiduve emakhazeni kahulumeni cishe iminyaka emithathu. Uphumelele Dlamini waseHluthankungu uthi kwaphoqeleka ukuthi kuhlehle umngcwabo okuze kube manje awukaze wenzeke. Uthi babhekene nobuhlungu bongakwazi ukufihla ithambo labo kusuka ngonyaka ka-2020. Uthi isidumbu sikamfowabo Siphamandla Dlamini sathola sesonakele ngemuva kokuduka inyanga kanti sathathwa ngoba siyokwenziwa ulibofuze ngonyaka ka-2020 okuze kube manje imphumela ikazi ibuye. Mhla ka-10 March 2020 safonelwa amaphoyisa asifonela ukuthi umfowethu amtholile emobeni owayesilahlekele abona ukuthi uyena isingezansi kodwa isingenhla sasinakele. Sifika nalapha emakhazeni sabona ukuthi uyena futhi lokho emakhazeni. Sabuya ke sakhuluma nomseshi walicala owayephethe icala sathi sicela ukuthi simthathe siyomngcwaba wavuma ukuthi asingahamba siyomthatha siyomngcwaba. Sahamba sagcwalisa yonke into emakhazeni ethu samthatha samfaka kwithi amakhaza. Mase simthathile emakhazeni sesithi siyolungisa ekhaya sathola ucingo sikendleleni sifonela umuntu we-funeral parlor yethu wasesethi ucela ukuthi unange fonela abantu baka forensic abathi bacela ukusiphindisa isidumbu. Mase simbuza ukuthi yini wasesethi ufonele abantu baka forensic bathi isidumbu ngeke bakwazi ukuthi ngesikwazi ukuthi sisingcwabe ngoba asisabonakali kufanele kuhanjwe kuyokwenziwa iDNA. Uphumelele uthi into abayifisayo njengomndeni ukuthi bafihle ithambo labo. Sifisa nje ukuthi kubuye sizongcwaba umfowethu ngesizotha nathi sithola ukuphumula ngoba manje asikutholile nje ukuphumula ngoba siyazi ukuthi umfowethu uhlala emakhazeni. Sesicela nje usiza ukuthi nje simngcwabe ke nokuthi kwenzekani kanjani asakudingi lokho sesicela ukuthi nje simngcwabe nje aphumule ngokuthula. Umfowabo kaMufi uthi sesiside lesi sikhathi bengakwazi ukungcwaba kanti sebegqeqe kakhulu belola indaba yokuthi bakwazi ukufihla ithambo likamfowabo. Sekuyisikhathi eside kakhulu umfowethu singamngcwabi. Sihamba siya nase police station lapha eXhobo sithi siyolwa indaba yakhe ayisifike kungatholakala into ezwakalayo. Umzala kaMufi uxeka umseshi ophethe icala. Uyadelela detective uvelathi nje ngekanake thina icase yethu akuyona ayathendayo kuphela. Ethi into amaphoyisa esifundazweni ukuthola kabanzi ngokubambezeleka ekutheni lo mndeni ungakwazi ukungcwaba. Imizamo ayiphumelelanga. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngiseHluthankungu. Ikhanselela ku-Ward 15 kumasipala umsingo uDokotela Mthandeni Mnyeza usenxuse komphakathi ukuthi-ke awasebenzise ngendlela amanzi akhona. Umnyeza-ke uthi uyazi ukuthi-ke inselelo yamanzi akuyona kuphela yalapha eMsinga kepha-ke nalawa akhona kumele egcinwe. Ubekhuluma kanjena-ke kuqhubeka umhlangano wamasonto onke ohlanganiseke izinhlaka ezahlukene zikahulumeni ubanjelwe-ke eMsinga Top First Stop Development Center. Indaba yamanzi, ugesi, ezolimo, ezokuthuthukiswa komphakathi kanye nokunye kungezinye-ke zezindaba ebezidingidwa emhlanganweni okade ubanjelwe-ke eMsinga Top One Stop Development Center ku-Ward 15. Ikhansela kuleli ward uDokotela Mthandeni Mnyeza unxusa umphakathi ukuthi-ke ube nonembeza uma usebenzisa ugesi. Mhlawumbe umphakathini wakithi ukuthi ngesikhathi kusetshenzwa lana sicela ukuthi ugesi ngoba sinalento ekuthiwa ucishe ukuqhamcisha umbani lo siyacela kuba bengawulophi ugesi bengawubridge ngoba okunye kuyavela ukuthi sibaningi kakhulu singawubhadala ugesi eSouth Africa uzuboneke endaweni lapho hamba khona kathathu kusuke kusho khona ukuthi amandla ombani lapho hamba acishe ngoba abakwazi ukuyithola imali ngendlela okuyiyona.
Udokotela Umyeza ke uthi ingqinamba enkulu ababhekene nayo bewumphakathi wakule ndawo amanzi. Ubese nxusa umphakathi ukuba ke wanakekelela wakhona. Sinengqinamba enkulu yamanzi. Siyazi ukuthi insayelo yamanzi akuyona nje kuphela eyalapha eMsinga kodwa umhlaba wonke nje, mhlawumbe South Africa yonke. Nesifisayo ukuthi la amancane akhona abantu bakithi abakwazi ukwaqoqa bawalungise bewasebenzise ngokuthula bephinde bawasebenzise ngokucophelela ngoba ukuphela kwawo kusho ukuthi umuntu akwazi ukuphila. Sibhekene nento ye-crime lapha abantu bakithi sifisayo ukuthi bakwazi ukuzibamba behlise bengazenzi izinto ezingekho emthethweni ngoba abantu bakithi bazoboshwa bephele emajele bese nekusasa lomuntu lifadabala ngabe lisaya phambili. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabonga kaDuma eMsinga. Umphakathi ngaphansi kwesizwe sakwaSomopho eMacikane empangeni enyakatho Kwelikamthaniya ubambeke ukhuqulela ngoqo umkhuleko lapho kade bekhulekela khona ke izenzo zodlame kanjalo nokubulawa kwabantu sekudlangile kule ndawo. Lo mkhuleko obuhlelwe inkosi yesizwe sakwaSomopho inkosi uShilo Mthembu nexakeke kakhulu kungalawuleki kwabantu kanjalo nezenzo zokudlongobela ezogcina ke ngokuthi kushone abantu kule ndawo. Obuphume ngobuningi bawo kumphakathi esizweni sakwaSomopho eMacikane empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal kukhuqulela ngoqo komkhuleko okukhulekela ke izenzo zodlame ubugebengu kanye nokubulawa kwabantu osekuvamile kule ndawo. Le ndawo ke sekuyimvama ukubulawa abantu ngehluku nenkosi ke yakwaSomopho ithi ke ikubone kubalekile ukuthi iqale ukukhulekelwe zonke lezi zimo kubikwe kumdala wezinsuku ukuthi ke angenelele lulisandla alekelele abantwana bakhe. Sifuna ukuthi sikwenze sizweni. Sikwenze kuzo zonke nendawo zamakhosi konke amakhosi kwenzeke ngoba kwenzeka la kwenzeke kwaSomopho kuphela. Kwenzeka yonke indawo. Kodwa ke sithatha umkhankaso ukuthi nathi umuntu akakhuze la ekhona. Ngoba sekwedlulele kakhulu. Ngiyaqala ukuthi kubulawa umuntu abantu la bese bayashiswa. Uyabona ke mthiya mawuzofika bashisa iParliament labo enkantolo. Bashisa abantu. Uyabona ukubona ukuthi labo bantu bazophilanya. Inkinga leyo. Abezomthetho nabo ke bebeyingxenye lomkhuleko babe sebenxusa ukuba ke kube nokubambisana phakathi komphakathi namaphoyisa ukuze ke kunqandeke izenzo zobugebengu kuboshwe nabenzi bokubi. Amaphoyisa ewodwa awakwazi ukuthi ayinqobe lempi yobugebengu. Siyakudinga ke ngayo yonke indlela kubalulekile ukuthi sisebenzisane nomphakathi. Siyawuncenca ke umphakathi ukuthi usebenzisane namaphoyisa. Ubudlelwane phakathi kwamaphoyisa nomphakathi asibenze bube khona buqina. Sisebenze sikwazi ukuklina imiphakathi yethu. Siyisuse lezi gebengu lezi zegila mkhuba lezi ezikhona phakathi kwethu. Ubuholi bendawo bushayeleke elikhulu ihlombe lolusuku lencoma ke nobuholi benkosi bendawo eyazana noNkulunkulu ukuthi noma ngabe ke kwenzakalani kodwa ke iqale ibike uNkulunkulu kuqala zonke izinkinga. Ngoba sengifike ehlanganeni kwabazalwane nje sengingobusisekileyo ngoba ehlanganeni kwabazalwane ila amandla kaNkulunkulu abonakala khona. Mhlambe le podium ngakwazi ukuyiqukula ngingedwa. Kodwa mase kumele mhlambe ngibambe ispeaker noma lamatafula ngizodinga omunye ozoba ngale ozongibambisa. Okusho ukuthi kunezimpi esingeke sikhona ukuzilwa sisodwa ngoba nathi njengoba singabaholi asikwazi ukuhola abantu sisodwa. Siyamdinga uNkulunkulu ukuthi abantu masibahola sibahole ngoNkulunkulu. Nanoma ngabe ikuphi la isihleli khona sithatha izinqumo singabuki thina nezimpilo zethu nekusasa lethu ngoba sibuye singene kakhulu thina esonweni sokuthanda imali. Kodwa sidinga uNkulunkulu ukuthi nangoma yimuphi umhlangano esuhlalayo sicabanga ukuthi ibangaka abantu abasha abahleli ngemumva abangasebenza abasithembelekeleyo ukuthi makwaqhamuka ukhansela mangakhuluma nokhansela ukhansela uzolekelela la ukhansela uzongenelela. So umhlangano efana nale ngiyabonga kakhulu indaba ezithu ukuthi kwathi ngelinye ilanga kukubi umeya ebize inkosi yakwaKhoza nenkosi yakwaSomopho namakhansela khona nezinduna. Thina kwaSomopho cishe kube inkosi yesizwe bese sibala abantu abawu10 enyangeni ezimbili bonke behamba ngokulimala abanye bayadutshula nalokho nalokho. Angiqondile ukuvusa amanxeba kodwa nje ngiyaveza ukuthi
sibizwe kunzima kakhulu kuthiwa yini engenziwa njengamanje makhosi esizwe konakele esizweni senkosi. Inkosi yakwaSomopho yaphendula ngelilodwa yathi kukho konke sizokwenza ngiyafisa mina njengamanje siqale ngomkhuleko. Mina nje esizweni sakwaSomopho angidingi into eziningi, ngidinga umkhuleko. Asike sithi shelele itolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukele zona-ke indaba ze-1KZNTV nazi-ke bekuyizona ey'hamba phambili. Isifuba we-EFF Kwelikamthaniya injabulo bevulela ugesi emthwalume kanti umndeni ukhala ngesidumbu esiduve emakhazeni. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-17.98 maqhathaniswa nedola laseMelika, libu-20.02 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-17.62 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona libu-$1,665.81 ounce, kuthi wona ongahluzwe wona bu-$88.49 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umdlalo womlenze wokuqala umqhudelwano MTN 8 phakathi kweKaizer Chiefs namaZulu FC ozokuba kusasa kulindelwe ukuba uhehe amehla abantu abaningi njengoba kwaziwa ukuthi omabili lamaqembu kabaconsi phansi kubalandeli bawo. Lo mdlalo kuzoqala ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama enkundleni ke elikhaya leKaizer Chiefs FNB Stadium eGoli. Abadlali abazobe bebhekwe kakhulu kulo mdlalo nguSiyethemba Sithebe ojoyine iChiefs esuka kumaZulu kanye noGeorge Maluleke ongasukanga kahle kwiChiefs ngaphambi kokuya Sundowns asuke kuyo waya kuSuthu. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeli-ke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.